Cela siyene izwi lenkosi encwadini kaLuka chapter 8. Hallelujah. Inyanga yabantu besifazane. Uthi omunye umama eshumayela la mama semula uthi owesifazane ibandla. Hallelujah. Sizokhuluma ngebandla likaNkulunkulu namhlanje. Kuyinyanga yabantu besifazane. Baningi abantu besifazane abakhulunywayo eBhayibhelini ngokuhlukahlukana kwabo. Kodwa nje ngikhethe lo yedwa engithemba ukuthi uMoya Ingcwele uyazi ukuthi wayengikhethe lo wesifazane phezu kwabo bonke labantu besifazane abakhona. Ngoba uyababala khona umunye okukhulunywa ngaye lapha ku2 Kings abathi wathi ngelinye ilanga kumyeni wakhe masakhele indoda kaNkulunkulu ikamelo eliphezulu ukuze kuthi mayedlula aphumule khona. Amen. Hallelujah. Omunye lithi ukhona umuntu wesifazane, hallelujah, owayengasemthonjeni eyokhama, lithi kwafika indoda enguJesu igama layo yacela amanzi, wathi ngiphuzise, wathi hayi umJuda akadlelani nomGreek, naye lokho kumuntu wesifazane. Kodwa ngenxa yokuthi waleka ukubona ukuthi izulu seliqondene naye ngqo, lehlile lize kuye ukuzomnikeza into yasezulwini. Bangcwele iyadida into yasezulwini. Kumele indlebe zakho zibe sharp namehlo akho abe sharp, awubone ukuthi lento ezakuwe iyapi. Yafika into yasezulwini kumfazi waseSamaria esemthonjeni, umuntu wesifazane nalo. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele baningi labantu besifazane. Omunye umuntu wesifazane kule Bible kuthiwa wake wondla inceku kaNkulunkulu engenalutho, wayinoceshana nje lesinkwa ukuthi adle nomntanakhe bafe. Kodwa kwakhoneka ukuthi bondla indoda kaNkulunkulu bese uNkulunkulu yababonelela umuntu wesifazane. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthanda lo muntu wesifazane ola kuLuka chapter 8 uverse from verse 43. Cela ungifundele mama, ungifundele baba. Hallelujah. Siyafunda bazalwane, it's Luke chapter 8 from verse 43. Kufundeka khona kanje: owesifazane owayenomopho iminyaka 12 esekhokhele izinyanga, ebhadalile lapha izinyanga konke abephila ngakho, engena kuphulukiswa umuntu, weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe, wanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe. Jesu wathi, ngubani ongithintileyo na? Bephika bonke, wathi uPetro nababenaye, Nkosi, izixuku ziyakuminyanisa zikucindezele. Kepha uJesu wathi, ukhona ongithintileyo, ngokuba ngizwile kuphuma amandla kimi. Owesifazane ebona ukuthi kana kufihleka, weza ethuthumela eziphonsa phansi phambi kwakhe, walanda phambi kwabantu bonke isisusa sonke amthinte nokuthi usinde khona lapho. Wayesethi kuye, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Thandaza baba. Liyaphila baba, lingelakho lelizwi somandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyehla njengebandla lakho, uNkulunkulu lamandla onke, khuluma ngalo
phezu kwempilo zethu emini yanamuhla. Siyalamukela somandla linjengoba linjalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithulisa konke ukuxokozela somandla engqondweni enhlizweni somandla akulasabelo kulesi sikhathi egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Kulona leyo mpilo uNkulunkulu onamandla onke khuluma somandla emini sikulalele in Jesus name of Nazareth. Amen and amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Cela ukukhuluma nomuntu wesifazane oyibandla likaNkulunkulu. Not umuntu wesifazane umuntu wesifazane umuntu wesimame. Cela ukukhuluma nebandla likaNkulunkulu ekseni. Ibandla likaNkulunkulu ukuze likhone ukuthi liyenze isikhathi ukuthi sithi ukusondela ukuthi inkosi yamakhosi ibuye izolanda ibandla layo. Ngoba ibandla uma lingakabi right lidelaya iprocess kaNkulunkulu. uJesu kumele abuye bangcwele and kumele abuye masinyane. Kodwa akakwazi ukubuya uma kusase nezinto eziminyanisa ibandla. Hallelujah. Akakwazi uJesu ukubuya uma ibandla lihamba nezilonda zeminyaka. Akakwazi uJesu ukubuya azothola ibandla azolihlwitha ibandla lopha bangcwele. Hey, Jesus. Lo mama wopha 12 years. Opha bangcwele. Nasi silonda sakho ekseni. Siyabhibha lesi silonda. Isilonda siyaphola bangcwele kube iska. Kodwa ngaphakathi sisuke sisase monke nje wathi uyithinta leyo ndawo siphinde sidabuke siphinde sophe. Isilonda siyabhibha bangcwele. Umoya kaNkulunkulu uyahamba lithi iBhayibheli incwadi likaGenesis. Umoya kaNkulunkulu wawehla wenyuka phezu kwamanzi. Umoya kaNkulunkulu uyehla wenyuke. Angisho God's power bangcwele ningizwe kahle. Ningizwe ngendlebe kamoya. Uyehla umoya kaNkulunkulu wenyuka phezu kwebandla. Ufune indawo yokuhlala ebandleni. Uphume umoya kaNkulunkulu uhambe lisala ibandla likhonza lodwa. Likhonza ngeexperience yalo. Likhonza ngokuthi mina ngoba ngiyazi ukuthi kule insuku yonke into eyasemazulwini abantu bayakwazi ukuyifeka. Iphume into kaNkulunkulu ngomnyango lisale ibandla likhonze ngendlela yalo. Liyabhibha ligcwele izilonda ayikhona ukuhlala ingonyama yomndeni kaJuda. Ekseni ngicela ukukhuluma nebandla elisenhlanhleni nomuso ongaka lase God's power ukuthi lo muso ongaka awutholile namhlanje ekseni ukuthi umoya engcwele athi lungisa isilonda sakho. Lungisa mzalwane. Hallelujah. Hallelujah. Vula inhliziyo yakho, uvule umoya wakho, uamukele ukuthi ulimele. Don't pretend mama Phanga. Don't pretend engathi yonke into right. Ngoba uyayibona ukuthi le ndlela inzima. Ulimele. Khala kuNkulunkulu. Umthetho baba ngiyopha. Ngilimele sengikwenza konke. Uthoma unyohlela lapha phansi. Uthi sengikhulekile. Sengiwabize wonke amagama. Ngimbizile ngomlamleli. Akangilamleli. Ngimbizile ngomnxuseli. Ngibona ngathi akanxuseli. Ngimbizile ngomduduzi. Ngibona ngathi akangiduduzi. Ngikwenze konke. Ngimina I give up. Kodwa ngithanda ukuthi ekseni don't give up. Ungayekeleli usukwenza konke. Lesikhathi wena uthi uyehla, uthi emadolweni,
inkinga iya ngokuphakama. Kodwa akufani nalo mama owathi into iya ngokuphakama, ebasathe ukwenza konke, wabasathe usila ukudla, kwabakhona okwenzakalayo, kodwa wathatha isinqumo wathi mina ngizwile encwadini kaJeremiya ukuthi uNkulunkulu ngibize ngizakuphendula. Wow, Jesus, uthi uNkulunkulu ngibize kusho ukuthi ungakabizi akazukwazi ukukusiza ngoba umbizanga. Sikhonza uNkulunkulu obizwayo. Uthi nomama mangathinta umphetho wengubo yakhe ngizawuphila. Umbizile wathi uJesu, wathi ubani ongithintile. Hallelujah. Wathinta nesilonda sakhe ephinde iminyaka 12. Wathi ngiyamthinta namhlanje. Enough is enough. Ngithi wantana sekhaya la uhleli khona ake uthi enough is enough. Enough is enough. Angikwazi ukukhonza nesilonda. Angikwazi ukukhonza nesilonda. Ngilimele mina uNkulunkulu. Ngilimele iminyaka. Ngiyayibala iminyaka yokusindiswa kodwa ngilimele uNkulunkulu. Kodwa ngoba ibandla alinawo amehlo kamoya, ngizokhonza ngoba bangiboni. Webangcwele akesikhulekele namehlo kamoya. Ungahlali umuntu eduze kwakho esenkingeni ungamfiki. Haleluya bangcwele. Lo nkosikazi ngiyacabanga wayihamba nebandla ebelingaboni ukuthi usenkingeni engaka, kodwa kwaze wayithathela yena isinqumo ukuthi yazini ngiyababona labantu, bangibona ngiyavutha ngiyashumayela, babona ngikhuluma nangezilimi, babona ngikwenza konke, ngiyanikela ngenza konke, ababoni lutho. Kodwa mina ngiyayazi into engaphakathi kimi. Ngiyamfuna uJesu, ngiyambiza namhlanje. Ngiyambiza uJesu, uthi ngimbize ngesikhathi senhlupheko wathi uzongiphendula. Ngiyambiza. Uthemekala emthinta wesu uJesu amandla ehla ephuma kuye. Wathi ubani ongithintileyo? Lalela sithando sami ekseni, ngithanda ukuthi kuwe lo mkhuleko wakho ocabanga ukuthi uNkulunkulu akawuzwa, uzwile. Njengoba usawucela uNkulunkulu akusaseyona inkinga yakho, sekuyinkinga kaNkulunkulu. Wena hila isilonda sakho, ungalokuthi mina kodwa ngenzani uNkulunkulu angangiphenduli. Cha, uNkulunkulu uyaphendula, uNkulunkulu esimkhonzayo. Lesi sicuku esikuminyezele sale inkinga ozibalayo ngamagama, lesicuku siphebeze mntana sekhaya ekseni. Phenya ufuna umphetho kaJesu kulesi sicuku. Sinesicuku sabantwana, sinesicuku sabayeni, sinesicuku sokuthi asisebenzi, sinesicuku sokuthi abamakhelwane balwa nathi, sinesicuku sokuthi yonke into ayihambi kahle, sinesicuku ukuthi emamandleni sivukelana sodwa, sinesicuku sohleba, sinesicuku somona, sinesicuku bangcwele, sinesicuku sokuphakama. Phenya lesi sicuku, phenya lesi sicuku, uthi umphatho kaJesu, umemeza uthi Jesu naku ngiyahluleka ngisendlini yakho, ngikusho konke, ngiyashumayela, ngiyababusisa, kodwa nansi inkinga enginayo. Hamba nesilonda sika 12 years. Hallelujah. Hamba nesilonda sika 12 years. Abangiboni ngoba banamehlo. Uthi uJeremiya ngimiselena besifazane abahlakaniphileyo, uNkulunkulu angathi angasiza sibe yilolo hlobo lebandla elihlakaniphileyo eliyoyibona izinto. Kuneyinsuku abantu bakholelwa ukuthi bashiya ibandla ngenxa yokuthi ayikho 1-on-1, bahambe bayofuna la bezomtshela khona ukuthi mungafaka lokhu uzothola lokhu. Lalela mntana sekhaya ekseni, akathengwa ngemali, akathengwa uJesu. uJesu mahala, uJesu uyaphilisa, uJesu uyasindisa, uJesu uyahawukela.
ulidwala lo Jesu. Amen. Ulidwala. Umuhleli kuye naye uhlala kuwe. Bisho njalo uthi hlalani kimi nami ngizohlala kini. Hlala kuJesu kodwa ukwazi ukuhlala ngoba umnizwa isilonda. Lungisa isilonda qala. Hey Jesu. Uzokwazi ukuhlala. Haleluya. Isilonda sami mele ngisilungise, ngimekhe sokuthi ngiyasilungisa. Ngoba isilonda sami ngingedwa sibulala ibandla lonke. Uma kunomuntu onesilonda la. Asikhulume ngesilonda nje isilonda nje. Mamnkosi njengoba unesi. Kunezilonda ezingafani ezifika nabantu esibhedlela. Uthola ukuthi umuntu unesilonda sikasukela. Ya understand. Uma engena eminyango esibhedlela vumela mina mamnkosi. Uma engena eminyango lapha reception bese amqhuba mhlawumbe uhleli ukuthi kuzwa umuntu osewodini ethile ukuthi sekhona umoya osintshile. Kunento eyenzekile la. Kukhona into engahambi right. Bonke abantu baphakamisa impumulo. Nomoya engcwele unjalo ke bangcwele. Uma ngene ebandleni ezwa ukuthi kunalephunga lalesi silonda esibibhayo uyaphazamiseka. Akahlali emathendeni akhiwe ngezandla. Umoya engcwele uhlala emathempelini ayithi bangcwele. Uma le thempeli libhibha uyahluleka umoya engcwele. Ingakho abanye abayikhuluma kahle bathi kunezicima mlilo. Wena uzazi ukuthi usicima mlilo kodwa isilonda sakho yiso esizokwenza ube isicima mlilo. Because umoya engcwele ngeke ahlale. Ngingasikhohlisa bangcwele ngithi ngiright. Yazi khona lento mhlambe mina mhlambe ngengisho ngiyacabanga ngithi hayi mina ngiright. Ya uNkulunkulu mina nawe uyazi ngithe ngithethelele ngikwenzile 1 2 3 right. Kodwa uke wamnxusela umakhelwane ukuthi naye uNkulunkulu amsize. Ngalesikhathi ephethwe ilento yokulimaza ibandla. Mubheka ibandla lingakhuli, ubheka ibandla abantu behamba athi umuntu ngcono ngiyokhonza eZayoni ngoba kuyafana nokuba umzalwane bahleka ukhona. Umuntu emlimaza awu ngihambile ngafika yabona lento yokuthi umuntu angene ekuphileni aphinda aphume. Kunenkinga bangcwele. Inkinga lezi londe engikhuluma ngazo. Because when isilonda sakho mhlawumbe isilonda sokuthi ubhidliza ibandla ubukana kabi. Wambuka kabi umuntu eqala ukuvakashela ekhaya angeke aphinde eze. Ingakho uJesu wethu eluthando ethi naye masifane naye. Angithi lithi iBhayibheli uma thina sibonakala uJesu ebonakala thina siyofana naye. Uma kungena umuntu ezihambela isala ekhaya efika sinyukubele angeke aphinda kuyo. Ngiyakhuleka ekseni ukuthi uNkulunkulu angathi angayisiza impilo yami nawe sidleke bangcwele. Amen. Omunye athi hayi bengithanda ukukhonza God's power kodwa ngizwe kuthiwa umama ubheka wathi lo muntu usuka la isuka khona nesilonda sakhe. Wafika wahlangana nalomuntu onesilonda sokuhleba kule ndawo. Instead ukuthi athole ukuphila waphuma wathi ngcono ngiyodliwa yilwane ngaphandle. Kuyahletshwa mosina khona lapha la kuthiwa sekuphileni khona. Webangcwele uJesu wethu alikho ivesi ke ngizokuthiwa wahleba noPetru or wahleba nobani omunye wabafundi bakhe. uJesu into abakayenza ubekhuza umoya and ubekhuza even nakubafundi bakhe ngoba nabafundi bakhe bebenezinto abazenzayo. Abafundi bakhe bebefana nathi bangcwele. Amen. Bequestiona too much. Bemquestiona uJesu. Bambuze ukuthi hawu lokhu uJesu mawukwenza kwenzela ukuthi kwenzeke njani. Yazi bazalwane lento yokuba nemibuzo eminingi ebandleni likaNkulunkulu iyalibulala ibandla. Why ungayi kumoya engcwele umnikazi wempilo nempilo yesidalwa esingumuntu uyobuza yena uthi moya engcwele nangu umuntu umlethe eGod's power. Lo muntu uzobe umlethile eNkulunkulu
ngibona ngathi nangu 1 no 2 no 3 moya engcwele siza ngenelela silungise nayo indaba. Then ukuthi uyongitshela mina ukuthi kodwa uyambona ukuthi lo muntu akekho right. Vele bengekeze right bangcwele. uJesu ukhona umhlabeni ukuthi ngeza kuJesu ngangimanikiniki. Wonke umuntu oza kuJesu uza emanikiniki. Don't expect ukuthi mangena la ngizongena ngipho. Vele ngizela ngoba ngihlulekile. Sengihlulekile ngabe inyanga ngahamba ngenza konke ngaguqa nama-altare ngawazi 12 years wonke ngiyopha. Ngizwe kuthiwa kunoJesu osindisayo. Ngiyezwa bayamnemeza bebenze ne-open air. Ake ngigijime ngiyozifihla lapho. Mayifika uthola wena uyabhibha. Wena isilonda sokuhlela. Ningixolele bangcwele kodwa le yona umoya ingcwele yona ifuna ukuthi ilunge. Ufuna ilunge impela ngoba sithandiwe kakhulu bangcwele. Kodwa into ephazamisa umoya ingcwele ukuthi uthole sewukhonza wedwa ngoba le ndaba kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngibe right ngisenkonzweni. Ngithi mangiphuma ngekhaya ngimsengimshiye nabanikazi bawo phela umoya ingcwele. Wahambile uBamnkosi nomoya ingcwele wakhe. Mina nesilonda sami esibhibhayo ngibuyela kaMaphanga. Mangifika kaMaphanga ngidry. Amen. Bangcwele umoya ongcwele okuvukela enkonzweni akakabi yiwo. Umoya kaNkulunkulu kumele ukuvukele uwedwa ekhaya kamereni lakho. Kumele ukuvukele uwedwa mama ukubheka athi ubaba ubheke ngena ebuye emsebenzini akutholwe usibhithiphithi ungabambeki. Athi unkosikazi wami angakhona ukungibulisa uthi maye Jesu ngiyabonga nangumyeni wami ubuyile ekhaya uNkulunkulu lamaZulu wazi waba protect abantwana bami esikoleni wazi wa right wazi wamuhle uNkulunkulu hawu baba ubani onjengawe akuthola isibhithiphithi sikamama. Hayi ukuthola uyamemeza hey Snothing Sibongile uphilo moya engcwele ubunaye la inkonzweni uvuka. Haleluya bangcwele. Usashonephi? Uhambile ngoba unesilonda wena. Unesilonda somsindo. Hey Jesu. Isilonda somsindo. Unesilonda somsindo. Akakwazi nomakhelwane ukuthi athi ngicela ukuhamba nawe kusasa ngenkonzweni ngoba mawubuya enkonzweni ngathi ubuya kwenye indawo. Isilonda siyavuka somsindo. Uhamba la 12 years yonke uyabhibha. Ake kuthi namhlanje impilo yakho nje ukuyitshela ukuthi Nkosi yazi ngikuzwile. Ngiyacela ngiyathandaza. Ngicela uNkulunkulu akwenze umuzwe yena ungezwa mina. Ngoba mina ngimzwile mayikhuluma nami. Mangaxoxela imfihlo ukuthi mina bekade ngithi ngizokhuluma ngani angeke ngikwazi ukukutshela ngoba ngeke ungikholwe. Kumnandi kanjani uma utshelwa ukuthi uzosikhonza ukhetha into emnandi kanjani? Angithi uyasikhethela. Yeah, uyakulezi ezimnandi. Uthi yabona la mangifike la ngathi mangivula nje iBhayibheli lami ngathi hayi uNkulunkulu le mangikhuluma naye ngithi uyazi uNkulunkulu umcela noma yini egameni lami ngizawunenzela. Ya ngizobashumayeza abazalwane bemnandi. Ifika indoda ingadlanga kahle ebusuku ithi lalela ngikutshela laba bantu abadinga ukuthi ayicelo zabo benzelwe ini. Laba bantu bayagula. Amen. Jesus. And bagula kanye nawe ke mama Mphanga. Akuqaleke uphole wena mawuqeda ukuphola bese uyopholisa laba bantu. Ngoba yikho lento ozoyikhuluma. Mina izicelo zenu ngiyazazi ngingakayiceli. Angidingi ukuthi nize ningene ebukhoneni nithi baba ngicela ukuthi nokuthi wena lungisa indaba yakho nesilonda konke kuzolandela kuwe. Ngizokunika noma yini oyifunayo ngoba ngiyazazi idingo zakho. Lungisa isilonda sakho muso ukupretenda engathi uyezulwini uzosala. uJesu uyabuya akakwazi ukuthatha ibandla elibhibhayo.
Yeah, amen. Uthi ubaba uNkosi ngelinye ilanga uye waba nombono yangidla lento. Waba nombono wokuthi lebandla loholayo lizoya ezulwini futhi lizodlwitha. Manje ke ngiyambuza umoya ingcwele bekhona. Ngithi umoya ingcwele. Manje ngoba ke ukhuluma ngesilonda sami, angithi ngesilonda sebandla lakho. Ngithi ngoba ke umoya ingcwele ukhuluma ngesilonda sami esesibhibha kangaka. Kuzokwenzakalani ke mawungafika manje? Inkosi yami. Uzohlutha ibandla. Uthi hayi phela ngizohlutha ngoba angithi uzobe nawe uthe uyahamba usebenzela ekhaya. Ngizohlutha kodwa phakathi nendawo yokuqhathaza. Ngoba uthembakalanga and mase ngiqhathazile uzobona yibo bonke labo bohamba nabo benyuka beya phezulu usaluqhathaza. Akhala bangcwele. Ngathi moya ingcwele ngiyosala serious ngisebenze kangaka. Wathi yebo uzosala as long unesilonda endleleni. Because mina angeke ngihlwithe ibandla elinesilonda. Lapha yakufuneka abantu abangcwele. Umakoti wewundlu uhlotshiswa ngobungcwele. Ibandla likaNkulunkulu kumele libe ngcwele. Ligqoke ilineni eliqolekile elimhlophe elingenachashaza. Ngoba lapha la liyakhona akungeni into emabalabala. Lapha la liyakhona kungena into emhlophe. Kuthiwa nezinwele zakhona ithinta zibe mhlophe. Ngoba naye zakhe inwele zimhlophe njengoboya bezimvu. Amen. Ingakho ethi weni nanonke ensindwayo nenikhatheleyo wozani. Uyasazi uNkulunkulu ukuthi siyabhibha. Uyasazi uNkulunkulu ukuthi siyopha. Uthe siza sinjalo kodwa kashongo ukuthi masihlale sinjalo. Uthe siza sinjalo uma sesifika kuye sinjalo yenza umsebenzi. Inkinga ke wena mina nawe asivumi ukulungiswa. Amen. Hallelujah. Amen. Asifuna ukulungiswa, sifuna unesilonda. Ake ufane nalomama ekseni. Akuyekele unesilonda sakho. Sekwanele manje. Sekwanele isilonda sakho, sekwanele kwanele ngesilonda sakho. Kwanele ngesilonda sakho iza phambi kaNkulunkulu nesilonda sakho. Angeke ubaba uNkosi noma ngakubeka izandla ungakavumi wena angeke isilonda sakho siphole. Memeza kakhulu. Akulingisa uBartimeyu. uBartimeyu akazange atshele umuntu. Ubengabona impumputhu. Kodwa weza umdumo wamanzi amaningi ukuthi khona into edlulayo la. Weza lo mdumo wathi Jesu. Ndothana kaDavide ngawukele bathi thula wena. Bazothulisa abantu. Ukhona uzothi mophuma la athi ungayilaleli vele mabesomela benza kanje uyakuthulisa ke lo muntu. Memeza mntana sekhaya uthi Jesu ubone mina. Siza mina. Uzophenduka ethi ubani ongithintileyo. Wayeka ukuya kaJarius ngoba esethintwe yilo mama. Kanti mhlawumbe wayezohamba noJarius yosindisa indodakazi yakhe kodwa wathi wezwa lo mama umethi ngikhathele. Amen. Angikwazi ukuphila impilo enukayo. Sinabazalwane bale insuku siyanuka. Abantu abakhona ukusondela kithi ngenxa yokuthi izilonda zibolile. Silo siyazibhandisa. Liyafikizwe, liyangena, liphinde liphutshuruke ngapha. Because isilonda silokhu simile. Phela ibhandisi uyalifaka esilondeni. Uthi mawuqebula ibhandisi liqebuka nesikhokho. Sisale isilonda sivulekile. Amen. Ngaphandle kokuthi uzothatha idecision yokuthi no, kumele ngifune into yokugeza lesilonda. Nangu uJesu ekseni. Nangu umoya ingcwele. Uzogeza isilonda sakho mntana sekhaya. Uzosivala le crack. Uyipholfile umoya ingcwele. Uyipholfile uvala ama cracks bangcwele. We are cracked ngendaba yezimo esibhekana nazo. Angikhulumi ngoba ngingcono nginezami nami ezingiphula umoya. Kodwa ngikhetha ukuthi ngiye kuye
ngithi nayi crack yami Nkosi ngaphandle ukuthi bayithola ifile ukuvala le crack angisiyi nesikhiya uma sirastile ma ufaka isikhiya asikhona ukuvula mele uzuyolanda iQ20 uyithele amafutha ukuthi sikhona ukuthamba nanka amafutha ngumoya engcwele kuseni akusithathele mntansekhaya sondela nje kuNkulunkulu nobuwena khohlwa ngami ngeke ngikwenzele lutho iyenze wena ulethe ubuze bakhe kuye uthi ngibisi ngizakuphendula ungakamtsheli yena ayikho into azoyenza ngesilonda sakho kodwa wamtshela wena ukuthi baba sengikhathele ulingise lo mama ka12 years ungalingisi le ndoda yasechibini ekwathi seyihleli i38 years eloku imentweni ukuthi anginayo ozongifaka akwazi ukulindela ukufakwa khuluza nangesisu noma wenzeni uzama ukwenziwa abanye ukuthi ukhona ukufika la ufuna ukufinyelela khona akulingise lo mama ngiyakuncenga mntansekhaya mhlambe ngincenga namhlanje ngincenga ukugcina ngoba anything can happen at any time umyalezo wona bekumele udlulile namhlanje wokuthi lungisa indaba yakho nesilonda sakho lungisa indaba yakho nesilonda sakho ayabizwa ama-altar call uyakhulekela ubuyele ekhaya nesilonda awukhohlisi umoya engcwele uzikhohlisa wena uzibulala wena yena uzile ukhona la namhlanje ukhona kunengelo senkulu ke namhlanje edeliverance bangcwele angazi noma uyizwile angazi mina ngiyayizwa ngiyayizwa lo ngihamba na iviki lonke ingelosi yokudeliver imphefumulo enelonde ibibhayo ungasali ngaphandle ngena nawe ngena uthi umoya wami uyakudinga wena msindisi wami ingakho uthi umhlabelelo phefumulo wami lalela uThixo akumlalela uThixo ekhuluma nenhliziyo yakho kunengelosi enkulu namhlanje ye deliverance ibandla likaNkulunkulu kumele lideliver liyayidinga i-deliverance ibandla likaNkulunkulu and i-deliverance awuyidingi kayi-one kahle kahle umzuzu nomzuzu uyayidinga i-deliverance ngoba ukwazi ukuyihamba lendlela ungekho delivered ingakho nemoya ithola intuba yokungena ngoba isuke ibone into engangena ngayo leso silonda sakho yiso silanda imimoya lo ngaxoleli kwakho yikho kulanda imimoya thina sibona abantu bokwenganywa imimoya ngoba thina sinomoya kaNkulunkulu elithi izwi lenkosi lo moya uyiqiniso iqiniso mangekho kimi nomoya futhi akekho ngoba umoya engcwele uyakhuzana haleluya bangcwele siyakhuleka ekseni ukuthi umoya kaNkulunkulu mawukhona ukuhlala kithi lapha isilonda sami Nkosi ngithanda amazwi akhulunywa uJesu makathi ndodakazi hamba ungabheki emuva utheni mfundisi ngicela ungiphindele lapha utheni kulela verse ngathi lokugcina uthe hamba ungasabheki emuva ukholwa kwakho weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi uJesu wathi ngubani ongithintileyo bephika bonke wathi uPetro nababenaye Nkosi isixuku ziyakuminyanisa zikucindezele verse 46 kepha uJesu wathi ukhona ongithintileyo ngokuba ngizwile ukuphuma amandla kimi owesifazane ebona ukuthi kana kufihleka weza ethuthumela eziphonsa phansi phambi kwakhe emakhona lapho umfundisi niyayizwa indaba ukuthi lo muntu osifazane wenzeni wenza esiphonsela ziphonsele mntansekhaya ziphonsele uyeza uyaziphonsela musiphonsela
awuboni nanokuthi khona abantu abakubonayo uma usponsela kufika leya nkonzo mhla wamukela uJesu makuthubize altakona kuthi abafuna uJesu wazibona mhlambe sewuphambili ngaleso sikhathi abanye abantu bambhekile wenzani lo ngoba siyamazi basaphethe izolo lakho wena uze phambi kaNkulunkulu uzosiphosa nangu mina ngiyamfuna lo Jesu lo mama wenza njalo wayoziphonsela ngoba bese bekhulumile abathulisi icimamlilo bese isilo zathi hayi baningi abantu la why asifuna sizakala phela lo mthintini haleluya ebese ke khona la mfundisi la ngifuna khona muqhubeka la emva kwale ukuthi esesiphonsele phansi nokuthi usinde khona lapho wayesethi kuye okay uJesu ebona ukuthi kana kufinyelela weza ethuthumela eziphonsela okay walanda phambi kwakhe bonke isisusa sokuthi amthinte nokuthi usinde kanjani khona lapho wayesethi kuye ndodakazi ukukholwa kwakho kusindisile hamba ube nokuthula haleluya ekseni ngithi mawuzosiphonsela kuJesu athathe ipain yakho elesonto esibhibhayo uzoba nokuthula impilo yakho yonke inkosi yomusa inbusi